Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunzibande yakubingelela ndlela ifayizulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Simbonga kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa bangcwele. Siyambonga ngoba akekho ufana naye. UnguNkulunkulu ongeqhathaniswe namuntu, ongefaniswe namuntu bafanane. Sibonga usuku ke asipha lona. Simbonga kakhulu ngapha ke eRichards Bay ugesi awukho la sihlezi khona. Angazi laba abangifonela bazongithola kanjani. Nokho sixhumanile ekuseni nalabo ekufanele sixhumane nabo, kodwa angazi ngokuqhubeka kosuku ngoba isimo asisihle. Siyambonga ke nokho uNkulunkulu. Uyazi ke makungekho ugesi ehlobo nama ekhona wasebenzi, ungakhathazeki-ke molokhu ngibona ngisula ngiyajuluka. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa ukuthi siphinde sithole ithuba lokuhlangana sishere izwi lakhe, ngoba izwi lakhe liyaphila, izwi lakhe linguye uqobo, izwi lakhe liyaphilisa, linamandla, libukhali kunenkembe eyisikanhlangothi zombili, lihlaba lize lahlukanise umnkantsha namalunga, lihlukanisa umoya nomphefumulo, lahlulela izizindlo nemicabango, akukho kusithekile kuye okungekho bala. Siyambonga uNkulunkulu, siyamdumisa. Babunzibande okubingelelayo ngesingeniso esifana nalesi esengisishilo. Ngiyacela-ke sigoqe sikhuleke sisondele kuNkulunkulu wethu ngalomzuzu. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, asithandaze. Baba, egameni likaJesu siyathobeka phambi kobuso bakho. Ngiyacela Nkosi ube kanye nathi kule nkonzo. Qalekisa yonke imimoya, amadimoni, amandla obumnyama ngegama leNkosi uJesu Kristu ophilayo. Iba nathi Nkosi sisahlezi sizothile, silalele izwi lakho. Siyabonga ukuthi usifundisile kulezi insuku ukuthi singalilaleli izwi kukhona esikwenzayo sehla senyuka, ngoba kungukukhuluma kwakho. Uma ukhuluma kufanele sithobe, sizothe. Siyabonga-ke uNkulunkulu wethu, ukhuluma-ke ngalomzimba, nami ngilalele kanye nabazalwane abalalele. Siyambonga uNkulunkulu ngakho konke asenzela khona. Siyabonga Nkosi Jesu ukuthi wavuma. Siyabonga Moya Ongcwele ngobukhona bakhe emhlabeni nangobukhona bakhe empilweni zethu. Qhubeka kusihole kule nkonzo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Soya ke ezweni lethu lo lalezi insuku. Isihloko sithi ukukhuleka nokukholwa, ukukhuleka nokukholwa. Mark chapter 11 verse 24. Ngalokho ngithi kini, konke enikukhulekelayo nenicelayo, kholwana ukuthi nikwamukele, niza kuba nakho. Konke enikukhulekelayo nenicelayo, kholwana ukuthi nikwamukele, nizoba nakho. Khona into engifisa ukuthi konke sikukhulekelayo nesicelayo asikholwe. Kholwana ukuthi nikwamukele, past tense. So kusho ngamagama, before uguqa ukukhulekele usukwamukele. Yayizokodwa le ndawo. Usahamba nje ubheke emkhulekweni uyothandaza ukuthi ngifuna ukucela ukuthi enkosini, usuyamukele leyo nto. Kholwa ukuthi nikwamukele. Just believe. Have faith. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Besiqhubeka kizolo nabaseRoma chapter 10. Siqale kuverse 14 siyaqhubeka naleli zwi. Kepha bayokhuleka kanjani kuye abangakholwanga nguye na? So kusho ukuthi awukwazi ukukhuleka ungakholwa. Bayakukholwa kanjani abangezwanga ngaye? Ukukholwa kuvela ngokuzwa. Lithi-ke bayokholwa kanjani abangezwanga? Sikhulume kakhulu izolo ngokuthi
Uthuleleni wena ungabazisa abantu ngoJesu? Besithi bokuzwa kanjani kungekho oshumayelayo? Ulindele ukuthi kushumayele bani ukhona wena? Uyiphushela kubani lo msebenzi uphushela kubani? Lesi sibusiso usiphushela kubani? Ngoba nawe kufanele wenze njani? Kufanele ushumayele ukuze bezwe. Athi verse 15, bayakushumayela kanjani uma bengathunywa na? Boshumayela kanjani uma bengathunywa? Ngifuna ukutshela ukuthi-ke ngiyakuthuma egameni leNkosi yethu uJesu Kristu, wena ongilalele, ngiyakuthuma. Uma uthunywa-ke into uyayenza, ngaphandle uma uyihlongandlebe ungalaleli. Kodwa uma ulalela uzoyenza into oyithunywayo. Ngiyakuthuma manje, hambe uyoshumayela. Uyomangala ngelinye ilanga ucabanga ukuthi uthunywa uNsibanda, kanti uNsibanda anamandla okuthuma umuntu. Ngane ngishilo nje ngathi uNkulunkulu akasebenzise lo mzimba akhuluma. Ngiyakuthuma, hambe ushumayela. Lithi-ke verse bayakushumayela kanjani uma bengathunywanga na? Njengokulotshiweyo ukuthi yeka zinhle izinyawo zabashumayeli izindaba ezinhle. Verse 16, kodwa abalalelanga bonke ivangeli, ngokuba uJehova uthi, Nkosi, ngubani owakholwa lesi ukuzwileyo na? Khona abangakukholwa esikuzwile, khona abangakukholwa esikubonileyo. Kufanele ukholwe into oyizwayo manje eyizwi likaNkulunkulu. Kufanele ukholwe. Athi-ke verse 7, ngalokho-ke ukholwa kuza ngokuzwa, ukuzwa kuvela ngezwi likaKristu. Ngakho-ke uma uzizwa ungazizwa kahle, kholwa, ngoba ukuzwa, ngoba ukukholwa kuvela ngokuzwa. Ngakho uvula indlebe zakho uzwe. Ukuzwa kuvela ngezwi likaKristu. Asikhulumi ngokuzwa noma yini, kodwa ngokulalela iqiniso. Usuhlambululile umphefumulo wakho ukuze uthande abazalwane ngokungazenzisi. Yeka zinhle izinyawo zabashumayela izindaba ezinhle. Automatically nje uJesu uyazigeza inyawo zabashumayela indaba ezinhle. Zinjani wena oyishumayelayo? Zinjani wena ozikhulumayo? Siyambonga kuNkulunkulu kwangathi angangenelela ezimpilweni zethu awenze umsebenzi, ngoba sidingeka ukuthi sibe ngabantu abakholwayo. Ukukholwa kuNkulunkulu isikhali esisemqoka ngendlela emangalisayo. Isikhali esimangalisayo. Ake sibheke ukukholwa. Ukukholwa kufanele kube nezenzo. Uqala awukwazi ukukhuleka ungakholwa. Kufanele ukukholwa kube nezenzo. Mubheke kaJakobe chapter 2 siqala ku14. Kusizani bazalwane bami uma umuntu ethuna ukukholwa kepha engenayo imisebenzi na? Ngoba kufanele kube nemisebenzi efakazela ukukholwa kwakho. Kufanele kube nemisebenzi ehamba phambili wena ulandele ngemuva. Kuma kuthiwa uSithole, hayi uSithole siyamazi. Bengazange bambona ngoba bazi imizwa yakhe. Kufanele ukukholwa kwakho kube nezenzo. Kusizani bazalwane bami uma umuntu ethuna ukukholwa kepha engenayo imisebenzi na? Ukukholwa kungamsindisa na? Ngamsindisa nokukholwa mangenayo imisebenzi. Uma umzalwane noma umzalwanekazi behambaze beswela ukudla kwemihla ngemihla, kusho omunye kini kubo ukuthi hambani nibe nokuthula nisuthe, kepha ningabaniki inkolo ukulungiswa ngomzimba. Lokhu kusizani na? Kunjalo-ke kwamadimoni, uma kungcono
imisebenzi uma kungenayo imisebenzi kufile. Kufuneka ukukholwa okunemisebenzi. Uma kungenayo imisebenzi kufile. Ukukholwa kufakazelwa imisebenzi. Ukukholwa kubonakala ngezenzo. Uthi hey, yazi usibani bani uyakholwa. Athi omunye hawu. Njengoba uthi usibani bani uyakholwa bonke abantu bayakholwa. Onjani lona na? Kanti cha, sikholwa ngezenzo. Sikholwa ngokwenza. Ngakho-ke kholwa ngenhliziyo yakho yonke. Umthanda uNkulunkulu, unamathele kuye. Sihamba ngokukholwa, sihambe ngokubona. Sihamba ngokukholwa, hayi ngokungabazi. uNkulunkulu kwangathi angaba nomusa empilweni yakho. uNkulunkulu sekwangathi angakugcina kulondoloze kuze kube usuku ongena ngalizulwini, kuze kube usuku lokwahlulelwa, kuze kube usuku uyojabula ngalo usungena ekhaya ezulwini. Kwangathi uNkulunkulu angaba nawe. uNkulunkulu aqinise ukholo lwakho lugxile. Yazi ugxile ekukholweni. Ungapheshulwa amaza. Ungapheshulwa izinto engenamsebenzi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa. Ngiyacela ukuguqa ngikhuleke. uJesu Kristu inkosi. Baba olungileyo, Baba ongcwele, uNkulunkulu wethu onomusa, siyathoba phambi kobuso bakho, siyabonga ngale nkonzo. Ngiyacela ungenelele, ukhulume, ubonakalise amandla akho, uzambule. Sebenza-ke Nkosi emfihlakalweni. Khuluma moya kaNkulunkulu ophilayo. Kuba sizwe lokho umoya kushoyo ebandleni futhi bese siyakwenza. Busisa-ke kube yilona loyo ilalelile inkonzo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ake sesifikile emaphethelweni enkonzo. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. uNkulunkulu abe nawe, aqinise, akupha amandla, uthandaze njalo uma ulala. Ngakhohlwa ukusho uRoma 10 emva kwami kwi-voice note. uNkulunkulu uzokusiza. uNkulunkulu uyamthanda umuntu okhulekayo kuye. uNkulunkulu uyamthanda umuntu okhuleka abaseRoma 10 verse 9. uNkulunkulu uyamthanda umuntu ozinikelayo emsebenzini wakhe. uNkulunkulu uyamangalisa. Kwangathi ungahlala enkosini uJesu kuze kube usuku ongena ngale ekhaya ezulwini. Baba uNsibanda ovalelisayo, uthi uJesu Kristu inkosi.